أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقتلوا نفس التي حرم الله إلا بالحق. Sengathi umdali wethu sonke angabusisa ukufundwa kwezwi lakhe. Ngicela uAllah umdali wethu sonke, umdali weinsuku, umdali weinto zonke, asivikele sonke, nami angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah umdali weinto zonke, umvela kuqala, umveli nqangi, onomusa, onesihawu. Hey bafowethu, sanibonani, assalamu alaikum, ukuthulama kube kini nonke. Bafowethu ma-Afrika mahle, ngenza le video lena ngibhlungu emoyeni, angijabulile neze. Kulombhalo lo noma kulesahluko engiqeda ukukhuluma ngaso manje ngisikhoda ngolimi lwesi-Arab. Uthi umdali wala futhi ningakwenzi lokhu, taqtulun nafs, ungawukhiphi umphefumulo, ungawuhlukanisi umphefumulo nenyama. Allati harrama Allah, umphefumulo loyo uAllah umdali ayenze ukuthi ungavumeleki wena ukuthi uhlukanise nenyama, ungalinge lo umphefumulo uhlukanise nenyama. Illa bilhaq, ngaphandle kokuthi mangabe ulwela iqiniso, ngaphandle kokuthi mangabe kunobulungiswa okufanele ukuthi bufezeke ukuze lo umphefumulo loyo uphume. Kukaningi ke bafowethu, ziningi indlela zokuyivikela, abelungu bathi self defense. Uyafika ekhaya uhleli nomndeni wakho, uyahlaselwa, ukhipha inhlali bathatha, uyaphuma umphefumulo, uyahlukana nenyama ngoba ubuvikela umndeni wakho. Uyahamba ngemoto yakho, bayaqhamuka bazenza okuhlebha, abazenza ukuthi bazi kakhulu, bafuna ukuthatha imoto yakho njengoba kuyisikhathi samaholide nje, kuyehliwa kuyekhaya, intombi nezinsizwa ziyehla ziyekhaya. Khona-ke abantu abafuna ukuzozibonisa ukuthi bona bahlakanipha ukudlula abanye. Kanjalo-ke iyasebenza-ke inhlali bathatha-ke bafowethu. Sengisho inqibhobho bafowethu, sengisho indolotshi, sengisho isibhamu, nomese, ucelemba, konke, imbazo, konke bafowethu kuyasebenza uma uzivikela usesimeni esibucayi. Kodwa bafowethu, lokhu ngikukhulunyiswa ukuthi amaholide kaDisemba isikhathi esibi onyakeni. Ngokomthetho kufanele kube isikhathi esimnandi sonyaka, ngendlela abamhlophe basikhohlisa ngakhona. Nathi saze sakuthatha lokho sakufaka ey'ngqondweni zethu, sakufaka ey'mpilweni zethu, kwaba amasiko ethu. Kufanele ngabe uDisemba noma inyanga kaZibandlela inyanga yenjabulo, inyanga yokwethaba, inyanga yentokozo, inyanga yokuhlangana kwemindeni. Abanye babuyile koGoli baye emakhaya, ziyehla insizwa, ziyehla intombi, abanye babuyile koThekwini, abanye basuka koGoli baya koThekwini, abanye basuka koThekwini baya koGoli. Kanjalo nje bafowethu kuyashintshwana nje, abanye bayehla baya ko-KZN, koMsinga, koNongoma bafowethu, koNkandla, koBergville, koFilidi, koNyoni Khahlela bafowethu, koMaphumulo, koMtshezi, koNtuzuma, koMantumba Mantumba, bafowethu. Kodwa bafowethu igama elibuhlungu lithi bakhona abazokwehla, angeke basakhuphuka. Mangabe besuka eGoli beye emakhaya indawo ngeindawo, angeke asakhuphuka. Njengoba ehla nje ekhaya yena akazi ukuthi ulindwe isibhamu, inhlavu yesibhamu. Njengoba ehla emakhaya akazi ukuthi yena ulindwe umesi uyonqunywa. Njengoba ehla emakhaya akazi ukuthi ulindwe ushevu, uyodla ushevu ekudleni, angeke asabuya. Ngiyacela-ke ingane zakwethu, le video le ngiyenzela nje ukunxusa ingane zakwethu. Uyazi khona into eyashiwo uformer president wase South Africa, uPW Botha.
wathi ungalingi unikeza umuntu omnyama isibhamu ngoba wanikeza umuntu omnyama isibhamu abantu omnyama bayoqedana bodwa ngesibhamu. Thina sisakhula bafowethu isibhamu sasiphathwa yiphoyisa. Khumbula nje ngelinye ilanga omunye umfana wathusa intombazana ngesibhamu sethoyizi. Ngesibhamu sethoyizi kwareidwa ilokishi lonke kufuneka leso sibhamu leso. Bela izidlamlilo zamabhunu zasifuna zasithola kwatholakala ukuthi isibhamu sethoyizi. Ngitsheleke mfowethu namhlanje ibhamu iqhaphakile. Abantu bakithi bafa ubuthaphuthaphu. Zehla insizwa zehla intombi. Emahostela abafowethu nodadewethu baphelile bafowethu. Ey'teshini baphelile odadewethu nabafowethu bebanjwe inkunzi bedutshulwa bethathelwa abakusebenzela kanzima. Ngithi-ke bafowethu kule nyanga le ake nginxuse nawe wena osuthengiwe okuthiwa hamba obulala ubani. Ake ucabangele umkakhe, ake ucabangele umyeni wakhe, ake ucabangele abantu bakhe, ake ucabangele umndeni wakhe, ake ucabangele umphakathi, ake ucabangele abangani bakhe, ake ucabangele izihlobo zakhe. Nawe wena osuthengiwe ibuyisele leyo mali leyo kulo sekuthengile. Wena mthengi nawe mthengwa ngithi angikhulume nani namhlanje. Wena othengile ukuthi ubani akayobulawa, nawe wena othengiwe ukuthi ubani akayobulawa. Awukube nonembeza, awukukhulume nonembeza wakho. Awukumtshele lo okuthengayo ukuthi khumu sengikhathele. Imningi lemphefumulo esengihlukanise nenyama. Nawe wena mthengi awukuphumule ngoba ngiyakutshela mfowethu, ngiyakutshela dadewethu lemini iyeza nakuwe. Khona behlayo balungisela ukuthi bayocaca, bayoshadelwa. Khona abayemsindweni bafowethu angeke basabuya kodwa bazi. Njengoyebe emsindweni nje ulindwe umkhonto ukubhokodwa ngomkhonto, njengoba eyomsindweni nje ulindwe inhlavu kodwa yena akazi. Wehlala ekhaya ujabulile uyazi ukuthi kuzobe kusinwa endaweni ethize, uyobe semcimbini, uyobe semsindweni kodwa akazi umntana omuntu. Khona bangeke bawudla ukhisimusi ingane zakwethu. Khona bangeke bawudla uNew Year bazodla ukhisimusi kuphela. Ngo-New Year's Eve bese bayabulawa noma evikini lika-New Year noma ngayo ukhisimusi ngeyi-24 bazobe bebulawa. Sithi nje khumu ingane zakwethu. Nabehlisayo-ke bafowethu abehlaya baya emakhaya. Alwehle uphuzo oludakayo bafowethu emgwaqeni. Alwehle uphuzo oludakayo. Don't drink and drive. Ake sihloniphe imithetho yomgwaqo. Abashayela amaloli, abashayela amatekisi bafowethu, abashayela amabhasi, abashayela ama-private ingane zakwethu siyacela. Ake kwehliwe nje kahle siye emakhaya, sifike emakhaya kukuhle kujatshulwe, size sibuye kukuhle kujatshulwe. Bengicela nje ingane zakwethu, alikho elibi, angishumayeli namhlanje bafowethu. Kodwa nje leli verse lengikhothile umuntu waluthi asingabulalani. Ungawukhiphi umphefumulo ongenacala ngaphandle kwesizathu. Musukukhipha umphefumulo ongenacala ngaphandle kwesizathu. Ziningi-ke bafowethu izathu eziningi sengiyibalile. Ngiyacela-ke ingane zakwethu ukuthi kulesikhathi lesamaholidi kujatshulwe kahle behle kwehliwe kuyo emakhaya insizwa nezintombi obaba nomama bayehla baye emakhaya bafowethu kufike kujatshule nje bafowethu kube mnandi. Nawe wena ozaziyo ukuthi uyafika ngapha ezinkambeni kaFaro awukuyiqoqe ngoba uzothi uyahamba uthi uyala uyophuza khona kanti ulindwe isibhamu lapho, kanti ulindwe ucelemba, kanti ulindwe umkhonto, kanti ulindwe umese. Awukuyiqoqe, thenga utshwala bakho, asisho ukuthi biyeke, thenga utshwala bakho ubuphuzele la ekhaya uhleli nomndeni wakho kujatshuliwe. Isikhathi samaholidi isikhathi la umndeni khona uhlangana khona kujatshuliwe bafowethu. Akungabi-ke sithi siyehla semakhaya kanti abanye bokhala, vele kuzokwenzeka siyazi. Kodwa-ke wena ozwa le video le, obuka le video le, ngiyacela ngane yakwethu, mfowethu, dadewethu, mama, baba, mkhulu, gogo, ukuthi ake nawe udlulise lo mlezo, awuyisabalalise le video, ifike nje indawo eziningi, ulokhu uyidlulisa nje uthi bafowethu siyacela ukuthi abantu bakithi akabehlise ekubulalaneni.
nabathakathi siyacela bafowethu ake nehliseni bafowethu iphelile ingane zakwethu imizi ivaliwe insizwa zikho obaba bekho omama bekho ogoga bekho omkhula bekho hayi bafowethu insizwa zikho intomba zikho ingane zikho nabathwalayo bafowethu siyacela ake nehlise nini enithwala ngezicubu zabantu ake nehlise bafowethu siyacela siyanconcoza bafowethu siyacela siyazehlisa kini ake nehlise nini enibulala abantu nithwale ngabo nibacuza izitho zabo zomzimba ake nehlise ingane zakwethu siyacela ake kwehle ema-Afrika sekwanele igazi eligobhozayo bafowethu sekwanele sekuchithekile igazi enough sekwanele ingane zakwethu siyacela hayi kabi siyacela abathengwayo abathengayo nabathengwa laba abathengwayo kuthiwa bayobulala naye wena mthengi siyacela ake nehlise nani nini enibulalayo ake nehlise ingane zakwethu ake umcabangele umuntu ukuthi umuntu wakini mawuyobulala omunye umuntu ucabanga ukuthi nawe uzozizwa kanjani mase kubula umfowenu noma sekubula udadewenu noma sekubula ubaba wakho noma sekubula uma wakho siyazi kuzokwenzeka vele amaningi sebeplanile vele sebeplanile vele ukuthi ubani ngelanga elithize ngiyamsusa ubani ngelanga elithize ngiyamsusa ubani ngelanga elithize ngiyamsusa ubani emsindweni othize ngizobe nginaye wathi nje uyochama ngimhlaba ngenhlavu wathi nje uyochama ngumfaka umese konke lokho bafowethu kuplaniwe siyakwazi ningabakwethu siyanazi ukuthi niyinhloboni yopende kodwa siyacela nje ingane zakwethu siyaphaphatha sithi bafowethu sekwanele leligazi selichithekile sekwanele sangathi umdala ngasipha amandla asivule ingqondo asivule amehlo sibone ububi esibhekene nabo siwabone amahlazo sibone sibuzwe nathi ubuhlungu ebusibuzwisa imndeni yabanye abantu ngokubabulalela abathandiweyo wabo wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.